onesitayi sodwa nje sindize emoyeni. Hayi bo ngiyakutshela. Sabisi. Antu right move. Iyadonsa into yeni. Yeah. Avele kugcwala imoto yonke lamaphaphi. Yeah. Okay. Ngibangenile. Bathe into abayishilo bathe ageze thina emashaweni. Khulumise lo muthi gezi bese uyakhuluma hayi emveni kwaloko utararata. Yeah. Yezinto ezu7 zokusobona lezi abasebenza. Niyaphi ke manje ke manisuka la? SeMozambique. Yeah. Niyothini khona? Yandawo. Nyambani. Nakephi? Siyosebenza eNyambane la sosebenza khona. Siyosebenza eNyambane masiqeda khona la anganoma isePort Nduru noma isentoni kodwa ikhona iSamwela yalikhohlwa igama lakhona. Yeah. Sosebenza lapho siqede masiqede then sobe sesibuya kusasa mhla ka1 kuya kumhla ka3 sobe sine cleansing program ePortshepstone sobe sisebenzisa amakhambi kuphela. Yeah. Sigeza abantu sibanike izinto zokubahambe bayoqala unyaka kabusha izinto zabo sibe right futhi bazophila ngoba ngendlela ekufaswe ngayo hayi angazi Kakhulu. futhi ngidinwa na ukuthi sengino 5 days ngingalala ekhaya ngingakulala ubuthongo nje kwakho. Ake nisho le yanto enamafutha la amafutha abova wani. Hayi sandawana. Yeah. Pure sandawana. Hayi le sandawana esithengwe mandiyeni. Unikwe ibhodlela elingaka kuthiwa amafutha esandawana no. Lawana isandawana original. Uma Incane ngathi inhliziyo yenyoni. Uma uwathinta kanje awashintsha umbala awalokhuza akusalela umbala obovu wena but kusala umbala wamafutha uyayizwa lona umbala wamafutha osalayo aclean then wena okwakho wena ukuthi ufike kumina ngikuhlebele angiyisherile nangephutha ngingalahlwa idlozi ngingwa imoto